me sho ngathi sophuma emgonqweni sesaphuma ke emgonqweni bafowethu saphuma emgonqweni sabikezela la ukuthi sizophuma emgonqweni masiphuma emgonqweni siyaphuma siyosebenza njengoba lokhu kukhishwa kwabantu kwalontshwa la kwaNongoma sibuyela ke Zululand sizoqala phansi umshikashiko omuva 31 July asikho isitolo somuntu okufika okufanele kube ukuthi sisavulile eSouth Africa asifuni ukuba ingxenye yengxabano asifuni ukuba ingxenye yokulinyazwa kwabantu asifuni ukuba ingxenye yokwethukwa ngamagama esithukwa ngawo kuthiwa tribalistic kuthiwa xenophobic kuthiwa ngamabhabha barbaric asinandaba nalezo zinto kodwa sithanda ukubizwa ngalezo zinto ingakho ngaso sonke isikhathi usithola sibeka iminqamulajuqu ukukhombisa ukuthi asinayo inkinga nalabo bantu le minqamulajuqu esuke siyibeka sisuke senza ama deadline okukhombisa ukuthi abukho ubube sifuna ukwenza kini but we are giving you this time to sort out your stories, sort out your businesses, sort out yourself and leave the country. By right, you can't own a spaza shop in South Africa. By right, you can't own a saloon, a car wash, or a barber shop, or any small business. Those small and medium businesses are reserved for South Africans. It is a law in South Africa. Asifuni ukuthi sithi sikhuluma kahle nabantu bese qhamuka umuntu wase South Africa afuna ukuzophambana nathi. Ngoba leyo nto asizukuyimela. Kusasa siqala olundi ekseni. Kusasa siqala olundi ekseni kwaceza Mhlazatshe okhukho enhlongwana edlebe eDalton enkonjeni Mhlahlane Mabedlana Mkhazane emashona nazo zonke igodi ezakhela ulundi sicela sihlangane ekseni ngo6 lapha yana kwa Eli elokishini olundi ukuze sizosuka khona bese siyophela edolobheni ngabo past 11:12 masuka lapho ngo1 kuhlanganwe police station kwaNongoma kuhlanganwa ngo1 epolice station kwaNongoma siyahamba sidabule edolobheni siyongena emhlanganweni egroundini kwalindizwe siyonikeza umhlahlandlela ukuthi kusuka manje kuyaphambili kwenzakalana umuntu oqashisa umuntu okufika lapho olundi sicela amtshele ahamba sizongena emakhaya kade sihamba emadolobheni sitshala emadolobheni sesibuyele emakhaya ke manje siyobakhipha emakhaya laba abacashile sesizwile futhi ukuthi nina abantu bokufika you are resisting to leave people's houses that is intrusion that is invading okusho ukuthi nina kahlehle lento engangisho ukuthi laba abantu bazodlizwe ngonyaka ophelile ngoDecember 2025 lento engayisho ngo2014 ukuthi indaba yabantu bokufika ibhekwe bazodla izwe. We've built an army. We've built a men's army of this country to make sure that we protect this country. Politicians are corrupt. Police are corrupt.